Makabongo Jesu ophilayo. Praise God. Yes, selibingelela bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Sibonge kakhulu bantwana benkosi, siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much. Igama lami ke Ngungu ST wakadlamini, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Siyabonga bafowethu egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu makadunyiswe njalo sikhathi zonke. Yes, siyabonga kakhulu nakulolu suku lolu inkosi esipha lona ukuba siqhubeke njalo senze umsebenzi wayo ngalolu hlobo. Yes, today I'm joined by ubaba umpostoli ongivakasheleke lapha e-studio. Lapha ke kwami lapha esikhona khona la esishuthela khona. So sibonga uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Umusa omngaka nje ukwamukela the man of God is in the house egameni lika Jesu Kristu. It's a privilege kakhulu ngendlela emangalisayo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba Apostoli, angithathele lithuba ngizolivula uhlelo lami ngomkhuleko. Ngithathele lithuba ngiqale ngikubingelele. Asikubingelele dada ST. Baba. Nabalaleli bonke ababukele emakhaya ngegama lika Jesu. Siyabonga uJesu. Ngiyabona mawufuna umpostoli mayeba mfuni uvela thi makabonga uJesu ophilayo. Makabonga uJesu ophilayo. Nami ngiyasithatha sesibingelelo ngigijima naso manje. Mawungifonela nje lapha ekhaya sengivele ngithi makabonga uJesu ophilayo. Amen. Yazi into enhle iyathathwa. Amen. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before we start, ngicela ukuthi ke sicele enkosini ben ebese singena straight kuhlelo lethu lo namhlanje egameni lika Jesu. Engizoli introduce kini kungekudala. Baba, udumo lokufanele nezibongo zonke zingezakho. uNkulunkulu wethu engcwele, siyabonga baba wethu olungileyo ukuba sihlangana nangalolu hlobo kuzona zonke izinto esizenzayo. Sihlezi sinxusa njalo ba uvele, futhi uvele kakhulu kunathi, futhi kuvele wena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Nkosi uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu uKristu waseNazaretha. Zibonakalise kule ndawo ngamandla akho nombukeli esibukele ekhaya. uNkulunkulu engcwele, siyathandaza ukuba umvule namehlo kamoya, indlebe zikamoya ukuzwa indaba zakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. More than anything, we pray for the transformation in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Yes, namhlanje ngibikini ubaba umpostoli la, ubaba uMonzwe Ikweli Nxumalo usezibingelelele ngale kokupholisa amaseko. Ngizofisa ukuthi singene straight. Nibonile ama episode wethu bekade sikhuluma ngokubuya kuka Jesu. Izinto eziningi nje belokuzivela. What an interesting episode. If you haven't watched that episode, I fully recommend you to go and watch that episode. Very informative, more especially to a life of a believer. I fully recommend you to go and watch that episode. I can assure you, Guti, your life will never be the same again. Amen. Today, I would like us to talk about idlozi. Idlozi. Yeah. Maybe nje i-build up yethu okanye indlela yethu nje yesibingelelo yesiqalo. Maybe mpostoli, uma sikhuluma ngedlozi sisuke sikhuluma ngani? Ngiyazi ukuthi le makhaya, ngikhulela emakhaya ngumfana wale kwaMhlaba uyalingana. Kwaba kwangena inyoka nje ekhaya. Kwathiwa hayibo akusinyoka lena idlozi leli. Hayi akusi abantu abadala. Yabo. So ngiyafisa mpostoli mhlawumbe ukusendlalele kahle ukuthi masikhuluma ngedlozi kahle sikhuluma ngani. Ngakhula nginalento ukuthi idlozi shuthi inyoka ethile. Ngakhula nginalento ukuthi idlozi kunenyoka engasiyona inyoka.
inyoka ngoba idlozi thiwa ayiyeke nayibula le nyoka ayibulawa le kodwa mhlawumbe Pastor ngiyathanda ukuthi okusindlalele lento yedlozi kuba masikhuluma ngedlozi kahle sikhuluma ngani izozingenela indaba yokuthi idlozi lona liyini ngoba namhlanje vele sizokhava yona leso sihloko sokuthi uNkulunkulu umiphi endabeni yomntwana kaNkulunkulu nedlozi. uNkulunkulu, where does God stand? So what we want to find out ukuthi ukukhonza komzalwane endabeni ethinta idlozi yena uNkulunkulu umiphi. Ukuze umuntu angagcini esema la uNkulunkulu engafuni khona noma angazi la uNkulunkulu emfuna khona. Asikuveze cace ukuthi indaba yomuntu oyikholwa ofuna ukuya ezulwini kumele ayiqonde ukuthi awukholwa noma kanjani, ukholwa njengokusho kombhalo. Uma ufuna uJohn ngokaJohane chapter 8 verse 37 lithi no 38 lithi iBhayibheli ngosuku lokugcina lomkhosi uJesu wasukuma wema wathi uma ekhona owomile umakeze aphuze. Seveza indlela yokukholwa kukhiye wokukholwa. Emva kwalokho verse 38 usethi okholwa yimi njengokusho kombhalo. Esweni sakhe kuyagobhoza imfula yamanzi okuphila ayophuza kuyona engabe soma. Uma ukholwa awukholwa njengokusho kwabantu, awukholwa njengokusho komndeni noma njengokusho kozalo noma njengokusho komphakathi, noma njengokusho kwesizwe, noma njengokusho kobuzo ukuthi thina singama-Afrika, kodwa ukholwa njengokusho kombhalo. Ngoba once wakholwa uJesu usufaka kwesinye isizwe. Njoba nje to 1 Peter chapter 2 siuhlanga olukhethiweyo. Isizwe esingcwele ukwesinye isizwe. So ke ingakho ungafuna ukukholwa njenganye nenye into ngaphandle kokukholwa njengokusho kombhalo. So ke sobe sibheke embhalweni ke uthi uNkulunkulu yena abakhe ufuna bakholwe kanjani, umiphi yena endabeni ethinta umzalwane nedlozi. Ayasifunde ke Deuteronomy chapter 18 verse 10-11 sehla. Bese siqala ngokuthinta ukuthi iziphi izinto abantu abafileyo abangeyizona. What are the things okwaziwa ukuthi noma abantu abacabanga iningi labantu licabanga ukuthi abantu abafileyo bayizo kanti abazona. Ngoba i-dribbling enkulu ukudayiseka okukhulu kwabantu abakholwa nabangakholwa eAfrika ukungazi ngomuntu osedlulile emhlabeni osefile ukuthi uyini kahle abese yonke into okuthiwa yiyo abantu abaphilayo bakwamukele lokho kanti akayona. Ziningabe izinto abantu abafileyo okucatshangwa nokukholwa okukholelwa ukuthi bayizo bengezona. Inqwaba. So ke soqala ngalokho ukuthi what is it that a dead man is not? Yini le umuntu ofileyo angeyo? Kodwa siqale ke Deuteronomy 18 verse 10-11. 18 verse 10. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni. Mana uNkulunkulu ethi makungafunyanwa uveza istand sakhe. Uthi umiphi yena maqondana nalezi zinto azoyibala. Zonke lezi zinto azoyibala zingena ngaphansi uhlu lwezinto zemimoya, imimoya, lwezisebenzi zemimoya ezisebenza ngemimoya, spirits. So ke uveza istand sakhe ke intweni ezithintana nemimoya uNkulunkulu uthi umiphi yena. 1 makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana noma indodakazi yakhe emlilweni. Ama spirits njalo abasebenza ngama spirits njalo ama spirits lawo enza leyo nto. Qhubeka. Makungafunyanwa yes. Noma umbhuli nawo usebenza ngemimoya. Qhubeka. Noma ohlola imihlola nabo futhi abahlola imihlolo basebenza ngemimoya. Noma wenza imilingo nabenza imilingo ama magicians basebenza ngemimoya. Noma umlumbi nabalumbi basebenza ngemimoya. Noma wenza iziphonso nabanza iziphonso. Noma ubhula emadlozini. Nobhula emadlozini. Uyabona ukuthi indaba yamadlozi ithinta imimoya. Qhubeka. Noma umthakathi. Nabathakathi basebenza ngemimoya. Noma umlozikazana. Nabalozi basebenza ngemimoya. Ngokuba yilona lo ozenza lezi zinto
uyisinengiso kuJehova ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Uyazwa kuma esethu uNkulunkulu ngokuba ozenza lezi zinto uyisinengiso phambi kwaJehova, that is a stand. Kubalulekile ukuthi amakholwa amazi uNkulunkulu amkhonzayo ukuthi eyintweni ezithinta amadlozi yena umi kuphi. Uyajoba ethi njena ozenza lezi zinto uyisinengiso, that is a very clear cut stand. Uveza istand esicacile ukuthi yena umiphi ngalento. Sikushiso yini lokhu na? Uma ulaze kahle izwi wakholwa njengokusho umbhalo, uyaqaphela ukuthi yinto uNkulunkulu ayifunayo yini angayifuni, yini ayithandayo yini angayithandi. Ngoba kunomehluko ukukholwa njengokusho umbhalo nokusonta. Njengoba uJohn 8:38 ethi ukukholwa yimi njengokusho umbhalo kunomehluko. Okholwa njengokusho umbhalo umuntu ophokophelela ukwenza intando kaNkulunkulu. ngoMathewu 7:21 uthi akusibo bonke abathi inkosi inkosi abongena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaNkulunkulu. Yabona lapha ke uverse 11 makuthiwa ozenza lezi zinto isinengiso sikatshengisa ukuthi kuphambene nentando kaNkulunkulu ukuba oyakubathakathi ababhulayo abenza imlingo abenza iphonzo nobhula emadlozini uphambene nentando kaNkulunkulu ivela kucace ukuthi bha ukuthi it's against God's will. Uzobe wena uma ukwenza lokho nomuntu uyakholwa uphambene nentando kaNkulunkulu. Okay. Angithi phela la kukhona umqondo obuye ube khona kubantu obadayisayo becabanga ukuthi indaba yokungena izulu nendaba yokukholwa uNkulunkulu uyenza ngendlela kaMathanda kanti ayihambe ngoMathanda. Athi thina kwelethi isonto sikwenza konke. Sikwenza konke. Kwelethi isonto. Ucabanga ukuthi kusebenza uMathanda. Kanti akusebenza uMathanda. uJesu thena uma uzongena embusweni wezulu wowenza intando. Akusibo bonke abathi inkosi inkosi. Ngisho ngathi inkosi inkosi esontweni lakho. Ubiza inkosi nawe njengabanye. Kodwa indaba efunekayo ukuthi musukuphambana nentando. Intando kaNkulunkulu iyavela ke lapho ukuthi owenza lezi zinto isinengiso noma uphambene nentando. Uma uyisinengiso uzokuphambene nentando kaNkulunkulu. Ozenza lezi zinto. Uze athi uNkulunkulu kuIsrayeli ngenxa yalezi zinengiso abazenzayo laba bezinye izizwe uyabaxosha phambi kwaIsrayeli ubakhipha ezweni labafaka uIsrayeli khona. Yes. Ngoba ukhipha abantu abayisinengiso kuye. Yes. Apha abeke laba bangabakha bese abahamba entandweni yakhe at that time. So ke awuqhubeke uverse ubani lo uverse 12:13 u12 ngokuba yilowo nalo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Yeah. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Leli zwi ke lithi mawuphelele uJehova uNkulunkulu wakho lisho ukuthi musukumxuba nabanye nanokunye okukhonzwayo. Into eyenza ukuthi le list lena ngicacise ukuthi ilist yabantu abasebenza ngemimoya. Okay. Ingoba mawukholwa uholwa uphila ukholwa uholwa ngumoya kaNkulunkulu hayi imimoya. Okay. AbakaNkulunkulu bahamba ngomoya kaNkulunkulu. Bese kuthi abangabezwe bahamba ngemimoya. Manje awukwazi ukuthi ungaba yikholo. Ubusiyongena ezintweni zemimoya. Ubusuthi futhi usentandweni kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu abakhe abaphili beholwa ngemimoya baholwa ngumoya. Ngisho uJesu kuthiwa ezolingwa ehlane waholwa ngumoya ehlane akaholelwanga yimimoya. Asibona abantu bemimoya le list lena okubalwa phakathi kwazo namadlozi nababhuli nabalozi kazana kubalwa nabalumbi nabenza imilingo nabenza iphonzo njoba kade bebalwa lonke uhlu lwabantu abasebenza ngemimoya. So ke umoya ongcwele nemimoya ababombuso. Umoya ongcwele ungombuso okukhanya. Imimoya eyombuso obumnyama. So ke umuntu angayikhohlisi uma eqonde ukubona izulu ngempela. Futhi angakhohlisi nabantu kanti bafuna izulu bona ukuthi uthole nje enethuba lokubasontisa. Angabakhohlisa abantu. Ngoba abantu uma befuna izulu uyobuzwa ngabo mase belahlwa. Ngokulahlwa kwabo uyobuzwa ngabo. Uma uzothi into kaNkulunkulu lento kanti into yemimoya. Sure. Laba uthi uNkulunkulu ozenzayo lezi zinto
uyisiningi sebesithi mawuphelele uJehova uNkulunkulu wakho yilento ayiphendula phela uJesu ngoSathane ethi kulotshiwe ukuthi wokhuleke enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa uNkulunkulu akakhonzwe yena yedwa ake ngithi kwenaba ke ngichaze into umuntu ofileyo angeyiyo okay bese siyongena futhi siqhubeka nestand ngokwezwi kaNkulunkulu ukulizwisa so besilandisa ku Leviticus 19 verse 31 no Leviticus 20 verse 6 no verse 27 sokulandelisa lokho kodwa nakho umuntu ofileyo akalona idemoni ngizobala izinto ezinhlanu umuntu ofile angeyizo akasizona umuntu ofileyo akalona idemoni akanele umuntu akafika umuntu aphile umuntu emhlabeni uyanele uyafa useba idemoni cha sefile awubi enye into sewufile okade ukeyiyo uphila ngoba phela umehluko phakathi komuntu ofile nophilayo yimunye uthi uhlukanile umzimba nalezi ingxenye empilo okuthiwa umoya nomphefumulo umoya nomphefumulo ikhona okuphumile umzimba wasala ethuneni ngoba phela umzimba wakhe wangenhlabathi umhlabathi ovele emhlabathini so ke uma umzimba ufaka ubuyela ke emhlabathini wona lawa lokho wakhe wangakho yes so ke ilokho kuphela kuyidifference phakathi komuntu ofileyo nophilayo ukuthi uhlukanile umzimba nomoya nomphefumulo kanti wena ophilayo unomoya nomphefumulo nomzimba kokuthatha kuhlangene yes hayi ukuthi uzonela ungafuba usuba yidemoni ngoma usufile kuseyizo lezo ngxenye kade zikhona zihlangene umehluko ukuthi zihlukene umoya nomphefumulo kwenye indawo umzimba usethuneni awuloni umuntu ofileyo akalona idemoni bakhona abantu aba promote inkulumo yokuthi uma ukholwa inkosi uJesu sindisiwe uthi abantu abafileyo bangamademoni ngimdala manje ngineminyaka ngakholwa futhi ngineminyaka ngemfundo inhlanhla noma sibusise ngibe naso esokuthi aze ngihlangane nabantu abashumayelayo abasindiswe bethi abafileyo bangamademoni mhlawumbe bashumayela ngingekho lapho bekhona angikuphiki lokho nodlamini uzosho ukuthi uhlanganile nabo yes mhlawumbe bashumayela ngingekho lapho ngikhona bekhona kodwa into engisolayo mina yinye ngisola ukuthi ngoba umuntu eyinikela kuJesu iyakwazi imimoya ukuzenza abantu asebefile sure ifuna ukubabuyisela emuva laba bakholwa uJesu abasanda kuyinikela avele ubaba wakho siwashona nomkhulu wakho siwashona ezenza imimoya ivele izenza ubaba wakho siwashona ivele yona imimoya izenza umkhulu wakho siwashona bese ukuthi lona koingane ke enkosini ke ayobuza kwabakholwayo abafice bekholwa ukuthi ngiphupha umkhulu ecabanga ukuthi umkhulu ngempela athi ngiphupha ubaba evele ephushini wathi kimi wathi mhlawumbe lona ngokunqamulela angenabi ukuchaza lona obuzwayo avela athi yena bekuyidemoni uyosuka ke lona ke utshela bakuba ukuthi ke idemoni umkhulu lowo ngoba wazi ukuthi ubona umkhulu yena wazi ukuthi ubona umkhulu yena athi idemoni ubaba lowo kanti lona ubephendula ubeqonda ukuthi lokho obukubona bekuyidemoni bekungeyena umkhulu wakho idemoni belizenza umkhulu wakho kodwa nje asilibeke iqiniso licaca ukuthi bha noma uyakholwa noma ukholwa noma usindisiwe noma usindisiwe umuntu abantu abafileyo izinto abangeyizo okokuqala nje akalona idemoni akayi kuba yilona nini futhi uma ungabiza abantu abafileyo ngamademoni ngabe uqonda ukuthi nawe uma uzofa uzoba idemoni uyayidemon to be uyayidemon in waiting so ke umuntu akalona idemoni okokuqala lokho okwesibili umuntu ofileyo akalona idlozi inkinga yokuduka kwase-Afrika akufani nokuduka kwase-Middle East ukuduka kwase-Middle East baduka bazi umehluko phakathi kwedlozi nomuntu ofileyo e-Afrika baduka bengakwazi ukuhlukanisa phakathi kwedlozi nomuntu ofileyo e-Afrika baduka bacabanga ukuthi idlozi nomuntu ofileyo yinto eyodwa e-Middle East baduka bazi ukuthi idlozi henye into umuntu ofileyo henye into sizokuthola lokho uma ufunda 1 Samuel chapter 28 uSawule eya kwesifazana onedlozi siqale ku verse 3 sifundele
ukuthi umuntu ofileyo akalona idlozi. First Samuel chapter 28 verse 3. 28 verse 3. Wehle. uSamuel wayesefile. Wonke uIsrayeli wamkhalela. Yeah. Wambela eRama. Yeah. Umuzi wakhe. Yeah. uSaul wayexoshile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. Yeah. Amafilisti abuthana afika amisa eShunemi. uSaul wabutha wonke uIsrayeli wamisa eGilboa. Lapho uSaul ebona impi yamaFilisti wesaba, inhliziyo yakhe yathuthumela kakhulu. uSaul wabuza kuJehova, uJehova akamphendulanga nangamaphupho, nangeUrim, nangabaprofeti. Wayesethi uSaul kuzo izinceku zakhe, ngifuneleni owesifazane onedlozi ukuba ngiye kuye ngibuze kuye. Asekudake lokho thina esikholwayo ukuthi umuntu ophendukela kwabanedlozi kuthiwa ungokholwayo olahlekelene noNkulunkulu noxabene noNkulunkulu. Angithi uyamuzwa la uSaul ukhuluma ubuze uNkulunkulu akangamphendula. Uyazi ixabane ephindaba kaSaul noNkulunkulu ixabane ethunyiwe ukuyobulala amaAmaleki. Kwathiwa akabulale konke nemfuyo yakhona yonke, yena wafika wabulala ezacile washiya ezinonile, kodwa bekuthiwa akabulale konke. Lapha wabulala amaAmaleki washiya inkosi yakhe uAgagi wabuya nayo. Baxabana lapho waze washo uSamuel umprofeti wathi uNkulunkulu sekushiyile waya kumakhelwana wakho eqonda uDavide. uDavide waqala ukugcotshwa uSaul ephila ngoba uNkulunkulu sekuxatshaniwe, esexabanile uSaul noNkulunkulu ngokungalaleli. Abesethi uNkulunkulu obedience is better than sacrifice. Athi sono senkani sinjengesono sokubhula. So ke waba nenkani yena wenza okunye etshela ukuthi angakwenzi lokho, wenza lokho kuthiwa akangakwenzi. Uma ingakho ke sethi ubuza uNkulunkulu manje angamphenduli ngoba ilahlekelene. Usethi ke uma ibonda akaphendula uNkulunkulu usethi ke ngifuneleni osifazana onedlozi. Obani abaphendukela kwaba namadlozi abanoNkulunkulu abalahlekelene noNkulunkulu. Uyabona yini ukuthi abantu abathi bayakholwa nabo kodwa basindisiwe nabo kodwa idlozi balihlabela is a sign ukuthi ulahlekelene noNkulunkulu. Yo madoda. Ngeke uma ungalahlekelene noNkulunkulu uye konedlozi ngoba unomoya ongcwele. Uma sicula thina sinomduduzi moya oyingcwele. Ngeke unomoya ongcwele uyakhuluma umoya ongcwele kumuntu oyikholwa. Ngeke uye kuye uphendukele emadlozini uhlabela amadlozi ngoba there is no need. I-communication yomuntu noNkulunkulu umoya ongcwele ungumsizi ngokwenele. Futhi ke thina siholwa ngumoya, abangakholwa baholwa imimoya. Namadlozi asebenza ngemimoya. So ke qhubeka ufundeke uzoyizwa le ndaba wathi ngifuneleni owesifazana onedlozi. Qhubeka. Yeah. Yes, okay. Mayiqhubeka isithi ke izincengu zakhe zathi kuye bheka kukhona owesifazana onedlozi eNidori. uSaul waziguqula wembatha ezinye izingubo wahamba yena nabantu ababili banaye. Angithi uyabona ukuthi uma uya kwisebenza emimoya khona ingubo ekhumukayo. Wayeyinkosi lo kodwa wathi mayesiya lapha na kosebenza ngemimoya wakhumula ingubo zakhe zobukhosi wagqoka ezinye ingubo ngoba awukwazi ukuya entweni yobumnyama neyemimoya ingabikho kuwena ingubo ekhumukayo. Umuntu okholwayo wembethe iBhayibheli sembethe yona ayasekufunyanwa sehambazi sinenkazimulo esiyembethe. So ke iyakhumuka ingubo uma uzoya kwamanye ama-altar nakwezinye igodlo khona ingubo ekhumukayo. Ingubo zombili eyombuso okukhanya neyobumnyama azihlalelani. Wayikhumula ingubo zobukhosi. Thina silo nobupriest bobukhosi. Sisizwe singcwele ubupriest bobukhosi uhlanga olukhethiweyo. Uma sinobupriest bobukhosi siyimbethe inkazimulo eyingubo yobukhosi. Kodwa once waya kwamanye ama-altar nezinye igodlo konke ekhumukayo. Qhubeka. Yani bafika kwesifazane ebusuku wathi uvama ukuthi kulezi ndawo ke kuye kuzona ebusuku. Kuvame lokho kuyanyonyobwa. Enye into ngizoxwayisa abantu abangakholwa bangaye esogweni ngathi ngokuqamba amanga ngathi. Bangathi bangagijima ngejubane bebheke esogweni ngokuqamba amanga ngathi.
bathanda kabi abantu abangakholwa ukuthi bagijime bethi akusizi ngoba sikwazi ebusuku nifike nithi nisinisekwe emini kanti ebusuku ninathe enyangeni lalela ke uma kukhona benza lokho bayileyo number ethile eyenza lokho musu ukuthi wena bonke abasinisiwe banjalo asinjalo futhi asikuba njalo koze kube phakathi sinezigidi zabantu abangenjalo labo baziyo sorry for them uma bekhona sorry for them asinendaba nokuphikela abantu esuke singekho la bekhona wena othi wena uyabazi thina sibaza singeni leyo kodwa musu ugijima esogweni ngathi ubuso uzothi thina sonke senza njengalabo bantu abaziwo wena ukuze wena uyithethelele uye esogweni ngemkhuba ephambene nentando kaNkuluNkulu ngoba uthi nathi sonke siyakwenza asinjalo sicela cace nje ukuthi bha njoba silapha nje siyazi thina uthi uNkulunkulu umiphi endabeni yokukhonzwa kwakhe umntwana kaNkulunkulu nendaba ethinta amadlozi sizokhuluma lokho nje ukuthi kube ne clear stand uphunyelwe obala ucace ukuthi umuntu umkhonza uNkulunkulu njengosho kombhalo umkhonza ngokwentando kaNkulunkulu ngoba kusibo bonke Matthew 7:21 abathi inkosi abongena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaNkulunkulu qhubeka ke owesifazane wathi kuye bheka uyazi ukuthi uSaul wenzeni ukuba unqumile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi ngalokho ungibekelelelane ugibe ukuba ungibulale na uSaul wafunga uJehova kuye wesifazane wathi kuphila kukaJehova ayikwehlelwa icala ngalokho wayesethi wesifazane ngiyakukwenyusela bani na wathi kuye wathi ngenyusela uSamuel 12 lapho wesifazane embona uSamuel wamemeza ngezwi elikhulu wesifazane wakhuluma noSaul wathi ungikhohliseleni na ake sibheke lapha khona ke ungibhulele ngedlozi ungenyusele ngiyakumusho ubani uverse 3 lo nomber 4 verse 3 verse uverse 3 uthi uSaul wayesefika wonke uIsrayeli wamkhalela wambela eRama umuzi wakhe mana ubasibando sokubona uTrilo lo ngisho lo butha angisho ukuthi bani uverse 3 or 4 angibhekele ngedlozi angibhulele ngedlozi ungenyusele ngiyakumusho okay I think lama verse angezansi owesifazane wathi kuyebheka uyakuthi uSamuel wenzeni ukuba unqumo ezweni amanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi ngalokho ungibekeleleni ugibe ukuba ungibulala uSaul wafunga uJehova wathi kuye owesifazane wathi kuphila kukaJehova ayikwehlelwa cala ngalokho wayesethi owesifazane ngiyakukwenyusela bani na wathi ngenyusele uSamuel lapho wesifazane embona uSamuel wamemeza ngezwi elikhulu owesifazane wakhuluma noSaul wathi ungikhohliseleni na ngokuba unguSawuli inkosi yayisithi kuye ungesabi ubonani na wesifazane wathi kuSawuli ngibona uNkulunkulu ephuma emhlabathini 14 wathi kuye unesimo sine na wathi kukhuphuka ichegu limboziwe ngengubo uSawuli wabona ukuthi kunguSamuel wakhothamela phansi ngobuso wakhuleka ake sehle sekuverse 1 2 3 uverse 1 uthi kwathi ngalezo zinsuku amaFilisti abuthana amabutho awo ukuba aphume impi noIsrael uAkhishi wathi kuDavide yazi nokwazi ukuthi uyakuphuma impi nami wena nabantu bakho uDavide wathi kuAkhishi ngalokho uyakwazi ukuthi inceku yakho iyakwenzana uAkhishi wathi kuDavide ngalokho ngiyakubeka ube ngumlindi wekhanda lami kuze kube nini u3 uSamuel wayesefile wonke uIsrael wamkhalela wambele eRama umuzi wakhe uSaul wayexoshile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi amaFilisti abuthana afika amisa eShunemu uSaul wabutha wonke uIsrael wamisa iGilboa lapho uSaul ebona impi yamaFilisti wesaba inhliziyo yakhe yathuthumela kakhulu uSaul wabuza kuJehova uJehova akamphendulanga nangamaphupho nangeUrim nangabaprofeti
wayesethi uSawulu kuzo izinceku zakhe, ngifunelwe owesifazane onedlozi ukuba ngiye kuye, ngibuze kuye. Izinceku zakhe zathi kuye, bheka, kukhona owesifazane onedlozi e-Enidori. uSawulu waziguqula wembatha ezinye izingubo, wahamba yena nabantu ababili banaye. Bafika owesifazane ebusuku, wathi, ake ungibhulele ngedlozi, lenze kade ngithi ibheke, ungenyusele engiya kumusho kuwe. Ngithanda umlaleli abambele inkulumo kade sicinga le. Yes. Ake ungibhulele 1 ngedlozi, 2 ungenyusele engiya kumusho. Yes. Inkolelo yabantu abaconsulta ama mediums kusho njalo ngesingisi abasuke beka kubantu abanamadlozi bakhulelwa indlela abasebenza ngayo izangoma zase Middle East ilokhu ukuthi kuba khona isithombe i-picture ezo appearisha. Oh yeah. Kuthiwa umuntu wakini osowafa noma umuntu omfunayo ukuthi unyusiwe yilo oyisangoma ukuba wena umbone ucommunicate naye uxoxe naye. Akunje ngokwala eAfrika lapho umuntu eshaya khona amathambo noma abhule ukuthi ungekho into o communicate nayo lapha basebenza kanjalo. Uthi kuSawulu ake ungibhulele ngedlozi 1 ungenyusele ofileyo engiyakumusho. Uyabona kuyavela la ukuthi idlozi nofileyo okwehlukene. Idlozi umoya okuzobhulwa ngawo, umoya. Ake ungibhulele ngedlozi. Idlozi umoya okubhulwa ngawo. Angiphinde, idlozi akuyena umuntu wake nosowafa. Idlozi alisiyena umkhulu wakho nogogo wakho nabo bonke asebafa. Idlozi umoya okubhulwa ngawo. Umisangoma sesiqeda ukuthwasa, siya olwandle sibuye nenyoka, suke sibuya noma emfuleni sibuye nenyoka. Lapho sibuye nalo idlozi noma nomoya esizobhula ngawo. Suke singabuyanga nowakini ofileyo noma nabakini abangaseko noma nabakubowaso abangaseko, suke sibuye nomoya. Uma besilande abafileyo ezobhula ngabo kuyiwe uma amadlozi kuabafileyo besingezoya emfuleni bezoyothini ngoba abafile abangcwatshwanga emfuleni bangcwatshwe emathuneni. Sure. And ayikho lento yokuthi izangoma isebenza ngabantu abafileyo, into engekho. Ngoba uma izangoma beyisebenza ngabantu abafileyo ngabe ziyaya la kufuwe khona. Isangoma singeni la kufuwe khona. Asingeni la kufuwe. Ungangayingani la kufuwe khona kanti usebenza ngayo lento le. Usebenza ngabo. Phela izangoma kufuna ngabe izona thina esilethe inkonzo kula kushonwe khona. Fana besifica zona igcwele ziyolanda fresh anointing. Ziyolanda ugcobo olusha ngoba isebenza ngabafileyo. Uma beyisebenza ngabafileyo fana ngabe kuthiwa ayiphele emngcwabeni siyifica kuqala. Isangoma sisebenza ngabantu abafileyo, sisebenza ngomoya obizwa ngedlozi. Iwona esibhula ngawo. Ingakho kumbhalo ucacisile la umbhalo ukuthi ake ungibhulele ngani ngedlozi ungenyusele engiyakumusho. Idlozi nomuntu ofileyo into ezimbili ezingafani. Izinto ezifunwa idlozi kubantu abaphilayo ayinakubacabangela abantu abaphilayo. Kodwa izinto ezifunwa umuntu ofileyo ezifunela abantu abaphilayo zitshengisa ubacabangela. Lapha eBhayibhelini sinesicelo esenziwa umuntu ofile esicelela abaphilayo. KuLuka lapha chapter 16 uzothola ukuthi isicebi sasisha elangabini eHades sifaka isicelo sicelela abakuba abanjani abaphilayo. Sithi thumele emhlabeni kubafowethu ukuba bashunyezwe bakholwe ngoba angifuni bese kule ndawo ngoba ngiyahlushwa kuleli langabe. Uyambona ukuthi lona ofileyo ongelona idlozi ongofileyo ucela into enhle eyicelela abakuba abanjani abaphilayo. Nethi nje akayinikwanga futhi naye akanandlela yokuya kubona ayokwenza okuhle noma okubi. Lapha nina nitshelwe uma nibhulelwa kade nithi ake siyozwa koba namanga. Bafike bakhuluma amanga ngempela laba banamanga eniyozwa kubona ngoba vele nani niyasho nithi baba namanga. Bafike bathi besuka bethi inganisha izoyimoto njena umkhulu wayo uthi ukuthele akenzelwe itiyana wayesephohloza ingane ngemoto. Akekho umuntu ofileyo ongabulala ingane yelineage yakhe yozalo lwakhe ayiphathaze ngemoto. Akekho noyedwa. That's a very serious allegation. Akekho umuntu onjalo. Lento ekhulumayo
ukuthi umkhulu uthukuthele idlozi elikhuluma enye into nezimfuno zedlozi ziyezinye njoba uyayuzwe kuthiwa nje umakoti akabathola abantwana ingoba ubabezala uvundle esibelethweni sika makoti uthothi lo babezala esaphila umakoti wayengakwazi nokuhambisa ukudla ohlangothini lapha ehlezi ngakhona kuthiwa umakoti akadluleli esilulweni sikayisezala manje uma esefile sekuthiwa yena uyisezala sekuhuyo ongena phakathi esibelethweni i-offside leyo akakwazi umuntu ongakwazi ukuhambisa ukudla ohlangothini lwakhe esilulweni sakhe uqhamuke sezongena kwena umakoti futhi owesibili ngeke ubabezala avala isibelelo sikamakoti oshade ngokusemthethweni la ekhaya kube amadodakazi la ekhaya ezala ukudlula ukudlula amaphela namagundane la ekhaya uma ekwazi ukuvala akavali ngani isizalo salabo abashada bengakafanele ukuzala amina abazala bengafanele ukuzala amantombazane asivule sebeshadile yini bazali bengashadile ngoba kwayena wahamba emhlabeni azikahle ukuthi ukuzala umuntu oshadileyo uma ezovala uvalelana sikamakoti ashiye amantombazane thoda amantombazane wazala yaqhulula kodwa yena uyakwazi ukuvala izalo uyakwazi ukuvala ibeletho akavala uvalelana sikamakoti akuyena umuntu ofileyo ovala izalo imimoya yamadlozi ngoba izinto ezenziwa amadlozi ziningi kakhulu ezixakileyo futhi engamcabangela umuntu ophilayo ongeyize ezenziwa abakithi asebafa nabalele zenziwa yiwona ngeke phela idlozi limcabangela umuntu ngoba akuyena owakuba bahlobene into engaveli kuwena nongaveli yona ayicabangeli ayicabangela ayinendaba nawe kodwa bonke laba uyabona nje nginqaba nalaba ukuthi uma kukhishwa amadimoni wagada amadimoni manje wakhulekela amadimoni athi ngugogo wakhe ngimvalile ukuthi angashadi ngivala umsebenzi ukuthi angawutholi akekho umuntu ongavalela umzukulu wakhe umsebenzi angawutholi nokuthi angashadi amadimoni athanda kabi ukupromote umoya wrong namanga ukuthi umuntu ofileyo uhlala uwenza izinto ezimbi kophilayo noma umuntu ofileyo uhlala phakathi kulophila kanti idimoni uqobo lwalo lizibiza ngogogo lithi ngugogo walo kodwa kube kungena ugogo kube uyidimoni uma bekugogo bengeka uvala umsebenzi bengakavala umshado akekho umuntu ongafanele umzukulu uyabazi ogogo nabazukulu badlala kamnandi kanjani bazwana kanjani uma esefila usezovala umshado uma esefila usezovala umsebenzi into engekho leyo nto leyo yamadimoni uma siwakhipha thina sikhulela abantu abanamadimoni ayawaqamba manga kumele uwatshele ukuthi unamanga into enjalo ayikho akekho ugogo ongavali umshado omzukulu wakhe nogogo ongavala umsebenzi thothi banenkinga la ekhaya uthi ugogo uyena ovalile into enjalo ayikho lento yenziwa nababhuli ke elethe iBhayibheli eDuteronomy 18 asingayi kwababhulayo kubabhuli banamanga akhohlisa abantu abaphambanise nentando kaNkuluNkulu ababhuli bazokutshela ukuthi la ekhaya izinto zivalwe ugogo wenu ivalwe umkhulu wenu abantu abakini abangasekho abanasikhathi ukunivalela izinto futhi abafuni ukuba nina nilahlekelwe impumelelo ukuba kuya ngabo ngabe banicelele okuhle njengoba kwakwenza le yamuntu oyisicebi kodwa engenandlela yokukwenza lokho sure so ke obesithathu abafileyo abazona idalwa njengoba kuye kubizwa abafileyo ngezidalwa nje labantu abanihlolela ngamabhodlela babiza abafileyo ngezidalwa abafileyo abazona idalwa futhi esizulwini leligama lithi idalwa lalingayamaniswa nabantu abafileyo oqala ngesikhathi sesilo ucetshwayo ukuhlehla kuyele phambili igama leidalwa lalingekho endabeni yesintu nokusebenza kwabantu abafileyo lalingahlangani leli gama leidalwa livele ngokuduka kwesonto elithile eliphambanise indaba yeSambulo chapter 5 verse 14 no verse 7 and 8 elikhuluma ngokuthi phambi kwehlalo sobukhosi kunezidalwa and lezo idalwa njalo akubonana nabantu ama heavenly creatures anobuso obune isidalwa ngasinye ubuso bephubesi ubuso bokhozi ubuso benkomo ubuso bomuntu idalwa ephambi kwehlalo sobukhosi laba ngokungalazi iBhayibheli ngoba amabandla abo kulelo sonto aholwa abantu abangayeli naseBible College bavele babiza lezi idalwa ukuthi abantu abafileyo bakithi besicelela inhlanhla phambi kaNkuluNkulu
lasuka esontweni leli gama lezidalwa lawo ngene ezangomeni ngoba umoya abasebenza ngawo umoya owodwa. Manje ke nezangoma sezaphatha indaba zezidalwa nenyanga ikhuluma indaba zezidalwa as if abantu abafileyo uyibona abazidalwa kusuka esontweni ukuduka kwesonto elithile lokhu okupromote igama ukubizwa kwabantu abafileyo ngezidalwa. Abantu abafileyo abazona idalwa original ngesizulu igama lesidalwa lisho into edalweyo, a created being or a created thing. Wena nje ST uyisidalwa nami ngiyisidalwa. Ingakho uma umuntu esindiswa kuthiwa uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha ngoba ubuvela uyiso. Kodwa manje usungesisha. Ya igama elisidalwa lisho odaliweyo noma okudaliweyo. Okwesibili ke okuyidevelopment isidalwa sisho okhubazekileyo. Kodwa lokho that is a development ngoba abantu bebebiza umuntu okhubazekileyo uma ingane ibahleka. Ihleka umuntu okhubazekileyo kuthiwa ungamhleki kukhuzwa izingane. Ungamhleki ngoba naye uyisidalwa sikaNkuluNkulu njengaye. Bese ingane ke uma kuthiwa uyisidalwa ngabe saqhubeka ngale ncazelo yonke egcwele bezinikiwe zithi isidalwa. Uyisidalwa kuthi uyisidalwa nje kunqanyulelo kodwa uqonda ukuthi uyisidalwa sikaNkuluNkulu njengawe. Ungamhleki ngoba naye udaliwe. Naye uyisidalwa sikaNkuluNkulu njengawe. Otherwise sonke sizidalwa awudingi ukuthi ube wofile ukuze ube isidalwa njengoba abantu bekhona ukuthiwa idalwa abantu abafileyo nje sizidalwa siphila nje singafile. 2 awudingi uba ukhubazekileyo njengoba sekwanda ukubizwa kwabantu abakhubazekileyo ngezidalwa sizidalwa siphila singakhubazekile. Lento yokubiza abafileyo ngezidalwa isuka ekudukeni kwesonto elithile liduka ngeSambulo chapter 5. Sahluko 5 lama verse cishe mathathu ku chapter 5 elinye uverse 14 akhuluma ngezidalwa ku chapter 5 Sambulo 5 kuduke isonto laduka ngeSambulo 5 kwasuka igama lezidalwa ladlulela ezangomeni ngoba umoya abasebenza ngawo izangoma nabantu baleli sonto abahlolayo uyafana. Ukuhlola kwabo bekubiza ngokuthi ukuprofita kuyafana. So ke abantu abafileyo sithe abawona amadimoni. 2 sathi abantu abafileyo abawona amadlozi. Idlozi umoya okubhulwa ngawo. Njoba iFirst Samuel chapter 28 yethi ake ungibhulele ngedlozi ungenyusele engiyakumusho. Oyonyuswayo ofileyo okubhulwa ngakho idlozi. Idlozi umoya okubhulwa ngawo. Abantu jena uma bethwasa baye emathuneni baya olwandle bawuphuma nenyoka. Baye emfuleni bawuphuma nenyoka. Ungayibiza leyo nyoka ngedlozi. Ungathi idlozi leyo nyoka ya. Hayi kodwa uthi ubize inyoka ngomuntu ofileyo. Leyo nyoka isiyena umuntu ofileyo ngoba umuntu ofileyo phela nedlozi kuhlukene. Ungabizi umuntu ofileyo ngedimoni. Ungalibiza idlozi ngedimoni ngoba liwona umuntu ofileyo. Kodwa angeke uyibize umuntu ofileyo ngedimoni. Idimoni idlozi liyilo. Inyoka iyilo. Idlozi inyoka iyili idimoni. Kodwa umuntu ofileyo akalona idimoni futhi akalona idlozi. Akufani. Akufani. Yilapho behluka khona ukuduka kwase Middle East nokuduka kwase Africa. Abantu base Africa bacabanga ukuthi idlozi nomuntu ofileyo into eyodwa. Umuntu ofileyo akalona idimoni, umuntu ofileyo akalona idlozi, umuntu ofileyo akasona isidalwa. Sizidalwa nje siphila hayi ukuthi bazidalwa lezi ukuthi khona kumele benzelwe khona ukhanjana kuthiwa kwenzelwa idalwa. Abanye baze bakuhlolela impela bethu bangwa zidalwa zasekhaya komama nezakini engathi nqashana njalo uma ulala ungembathi ingubo ephuzi ngapha ibe izulu kwathile ngapha ukuze njalo uma ulala idalwa zibambe uhlangothi ezakhaya umama ibambe lo hlangothi oluphuzi ezinye ibambe lo hlangothi kuthiwa ubangwa zidalwa. Kuqondwe njalo abafileyo abazona idalwa. 4 abantu abafileyo abazona ingilosi ukubheda okwande emakholweni ke lokho. Hayi kubantu abangakasindiswa nabangakakholwa kwande emakholweni lokho kubheda. Ukubiza abantu abafileyo ngengilosi. Kuthiwa njengoba uhamba nje ke siyazi ke ubusonda siyacela ukuthi ubuye uzoba ingilosi enhle la ekhaya. Bazalwane umuntu ofileyo akafi maqeda aphenduka abe ingilosi. Noma behembi noma enhle umuntu ofileyo akayona ingilosi. Ingilosi zadalwa separately zaba different from men. Awunela ungafa ubusuyoba ingilosi. Ziningi lezi ezikhona ayidingi ukutayiselwa wena mase ufile zenele lezi ezikhona ingilosi.
Umuntu ofile akanele afe abe ingilosi. Njoba ninibhede nezingane uma isencane iyinhlilungile buthi uthi bantu ingilosi. Akho nto nje umuntu oyingilosi ephila noma efile emncane noma emdala. Umuntu akanele afe ebese bayingilosi. Izinto njalo abantu abaqamba amangazo ngomuntu ofileyo. Bathi uma efile uyingilosi, bathi uma efile uyisidalwa, bathi uma efile uyidlozi, bathi uma efile uyidemon. Umuntu ofileyo akalona idemon. Okugcina abantu abafileyo ababona abadala abahlala emahlombe omuntu. Nayo ke umuntu lokho eqikileke bangumsindo ethi uthi basabuza ukuthi lo muntu osibangela umsindo kodwa sisendlini isihlezi kwenze njani kuthiwa hayi ungamkhuzi unabadala. Abekho abadala abahlala phezulu kwamahlombe omuntu. Abekho abadala abahlala phezulu kwamahlombe omuntu. Nangokwesizulu nje. Abekho abadala akusibona abakina sebafa. Laba okuthiwa abadala abahlala emahlombe omuntu. Okay. Akusibona imimoya. Thina sikhulekelayo abantu abanemimoya. Uma umkhulekelo wamshaya emahlombe kuphuma wona amademoni athi siyahamba. Kungaphumi ibona abantu asebafa abadala kuphuma wona. Iwona ahlala emahlombe. Vele kathanda ukuhlala emahlombe. Uma kwenza udeliverance uhamba ukubone lokho. Uya kumpostoli umbathu ukubone kaningi. Kusuke ngewona amademoni la suke emahlombe ephuma. Kusuke kuyimimoya. Ibisela kubantu abangakholwayo yakhe impression uthi abadala kubona abadala. Abantu abafileyo ababona amademoni, abantu abafileyo abawona amadlozi, abantu abafileyo abazona ingilosi, abantu abafileyo abazona idalwa, abantu abafileyo ababona abadala abahlala emahlombe abantu. Sesikulungisile lokho. Abantu abafileyo bangabizwa ngabaphansi licorrect lelo. Okay. Ngoba kususelwe ekutheni bangene emhlabathini ethunweni phansi ya. Abafileyo babizwa ngabalele licorrect lelo. Abafileyo bangabizwa ngamathongo licorrect futhi lelo. Elithi umuntu ofileyo uyithongo. Itemu nje lesizulu lakudala lelo. Ngoba i-suffix yegama elithi thongo isho kulala. Uma kuthiwa amathongo uqonda ukuthi abalele. Amachwethwa izithutha. Uma kuthiwa nje ithongo qonda ukulala i-suffix isicino gama. Uma kuthiwa nje ithongo qonda ukulala. Ingakho uma kukhulunywa ngokuyolala kwakho uthi uphethwe ubuthongo. Noma uyothatha isithongwana. Noleleke ithongo sefile ithongo. Ngoba kuqonda ukuthi olele aqondi ukuthi idlozi. Kodwa uqonda ukuthi olele nje. Sholoko nje. Ngoba uthongo usho kulala. Bayiwa amathongo bayibabalele bayibabafileyo bayibabaphansi. Kodwa abawona amademoni, abawona amadlozi, ababona abadala, abazona ingilozi, abazona idalwa. Asiyeke kuLeviticus chapter 19 verse 31. It's quite interesting. Leviticus 19 verse 31. 19 verse 31. Bazalwane bam, 19 verse 31. Sifunda njalo ngestand ukuthi umiphi uNkulunkulu endabeni yomntwana kaNkulunkulu nedlozi. 31. Ningaphendukeli kwaba namadlozi. Uzwile ukuthi uNkulunkulu uthini? That's a command. It's a commandment. Ningaphendukeli kwaba namadlozi. Yebo. Nakubathakathi. Ningabafuni ukuba ningcolise yibo. Ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo. Ngicela ukuklearisha lento eshiwo ke abantu ababhulayo abazangoma. Bathi beqamba amanga beqambela uNkulunkulu ngenxa yeignorance yabo, ngenxa yokungazi kwabo. Bese bethi nathi lento siyiphiwe uNkulunkulu. Ngicela kucace kumuntu okholwayo nakho okunguka uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ningaphendukeli kwaba nabadlozi nakubathakathi ukuba ningcoliswe yibo. uNkulunkulu akakwazi ukufike ayala abantu bakhe uthi abangaphendukeli kwaba nabadlozi ebese gijima ngapha ahambe ngemuva ayezangomeni ayinikeza ukubhula njoba zithi zona zikunikwe uNkulunkulu nazo azinikiwe uNkulunkulu uNkulunkulu akaziphikisi yena liqobo lwakhe esakhe stand nasi lokhu yanabona abakwenzayo abathi bakunikwe uNkulunkulu abakunikiwe uNkulunkulu bese kuba abafundisi abanye baba abasindisiwe kulesikhathi bathi nami ngisindisiwe kodwa idlozi ngiyalihlabela labo abasindisiwe baphumile kuntando kaNkulunkulu balahlekelene noNkulunkulu ngoba nangu uNkulunkulu eveza la emikhona uveza istand sakhe uthi ningaphendukeli kwaba nabadlozi nakubathatha ukuba ningcoliswe yibo uNkulunkulu uveza ukuthi uyangcoliseka ngokuba nenhlanganyelo nezisebenzi zale mimoya verse chapter 20 verse 6 20 verse 6 Leviticus 20 verse 6
nalo umuntu ophendukela kwaba namadlozi nakubathakathi yeah ukuya kubo ukuba aphinge yeah ngiyakubeka ubuso bami bumelane nalo muntu. uNkulunkulu uveza ukuya kwaba namadlozi nakubathakathi uveza njengokuphinga. It's like a married woman ethi nendoda yayiphinde yolala nenye. Unjalo uma uzothi ngamanje uqonda uNkulunkulu akabhanqwa yena namadlozi. Akabhanqa. Amanga okulahleka nokudukisa abantu kwabafundisi abaxabane noNkulunkulu bethi basindisiwe. Laba bathi nami ngisindisiwe kodwa idlozi ngalihlabela. Ngeke ukubhanqe ngoba uNkulunkulu kubiza iseleso senzo sibiza ngokuphinga. Ngeke ukubhanqe uqhubeka ube oseqinisweni oya ezulwini nosa abantu obaholayo ezulwini. Akuhlangani. Uma ukwenza nje kodwa musuqhambela uNkulunkulu ukuthi usindisiwe uma unjalo uphumile uwile. Emseni nasensindisweni. Ngoba iBhayibheli likubiza ngokuphinga, uNkulunkulu kubiza ngokuphinga. Uthi uyokwenza owenza lokho ubuso bakhe bumelane naye. Sure. God will oppose you. Sure. He will make his face to stand against you. Istand zakhe siyasichashile sisobala asifihlekile. Yeah. Nababhulayo kube izangoma kabathi into abayinuka uNkulunkulu nayo iphiwo ngephiwo akakunikile uNkulunkulu. Uma bekunikile ube ngeke kakhulume kanje ngento evela kuye ekuphe yona. Uthi akungaphendukelwa kuwe wena obhulayo nonamadlozi. Ngoba ozenza lezi zinto ozenziwa wena uyisinengiso kuye. So ke awukwazi wena ukwenza into athi yena isinengiso bese kuthiwa wena uyiphiwe uNkulunkulu. Ngisamele nje uNkulunkulu njalo lapho belu. Ukuthi uNkulunkulu lengimele akwazi ukuthi into ayibizi ngokuthi isinengiso yenziwa wena ungapha ubhizi ukhohlisa thina nabantu uthi nawe wayiphiwa uNkulunkulu. Ayikho into enjalo. Ayikho into enjalo. Into enjalo ayikho. Asifunde kuyena uLeviticus 20 verse 27. Owesilisa noma wesifazane elikubo idlozi noma umthakathi. Yeah. Bobulawa nokubulawa. Ana do you realize how serious this stand is against amadlozi? Kuthiwa owesilisa nowesifazane elikubo idlozi bokwenze njani? Bobulawa. Nokubula uzwini uyabona uyasibona istand mana ke bazalwa nje bese sithi amavesi amaningi kanje aveza ukusho kaNkulunkulu ngendaba yedlozi. Niyabona ukuthi icace kanjani eBhayibhelini indaba kaNkulunkulu nedlozi? Very often. Uyayibona icace kanjani? Ayidingi kutoliwe. Kahle kahle amaningi lamavesi athe ngwafuna bekumele kungachazi. Ngoba azisho wona nje ayisholo wona ukuthi uNkulunkulu umi kuphi yena ngale ndaba. Umi kuphi ayisholo wona. Funda Isaiah 8 verse 19. And why Joseph ngibonke lamavesi bali associate nobuthakathi. Ubuthakathi. Uyazi ke ake ngithinte lo ngcinyana kancane. Wemgcotsho uyazi ukuthi umuntu obeyobhula wabuya lapho kwangaba impumelelo ukuthwasa kwakhe. Uyazi lo moya lona abuya nawo usebenza ngokuthakathi. Imosi yabantu abahambe bayobhula bangaphumelele ekubhuleni bangabuya babhula kade beyothwasa njalo babuya lapho bangaphumelele ekuthwaseni okwazi ukuthi ibona bathakatha endaweni ngoba lo moya lo awuhlali mahala either uzobhula ngawe noma uthakathe ngawe ingakho kuthiwa ababhuli nabathakathi abanemadlozi nakubathakathi ngoba umoya uyafana ushintshele ekuthakatheni uma ungaphumelelanga ukwenza ubhule ushintshela ekuthakatheni. Imosi yabantu abahlulekile ukuthi uma kade bothwasa babuye lapho babhule bahlolela abantu. Bayathakatha labo bantu. Ngoba lo moya ngenile kumele usebenze either positively or negatively kodwa uzosebenza. Uthe Isaiah 8 verse 19. 8 verse 19. Lapho bethi kini funani kwaba namadlozi nakubathakathi nayi lento futhi ababethi imilozi banyenyeze pho abantu abayifuna uNkulunkulu wabo yini lapho bethi funani kwaba namadlozi nakubathakathi banyenyeze pho abantu abayifuna yini uNkulunkulu wabo na uthi yekani ufuna kwaba nakumadlozi nakubathathi funani uNkulunkulu wenu. Qhubeka funda.
Lapho bethi funani, okay. Kuyiwe. Lapho bethi infunani kwaba namadlozi nabobuthakathaka ababethi imilozi. Yeah. Bayinyenyeze pho. Abantu abaye kufuna uNkulunkulu wabo na. Yeah. Kuyiwe kwabafileyo na ngabaphilayo na. Kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na. Kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na. Qhubeka. Emthethweni ke nasebufakazini impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Lento ukuthi yanini ufuna kwaba namadlozi izwe elinjani elingenakho ukusa. Ukuya kwaba namadlozi nakubathakathi nababethi imilozi. Izwi elingenakho ukusa. Uma umprofeti Isaiah ethi kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo, akasho ukuthi amadlozi abafileyo. Ukuthi indlela obekubhulwa ngayo nje obufundile ku 1 Samuel chapter 28. Yes. Befike kubhulwe ngedlozi kunyuswe ofileyo enyuswa ngedlozi. So ke usuke uye kwabafileyo kodwa kuzobhulwa ngedlozi. Ingakho ethi kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na. Impela le nto abayishoyo emthethweni ke nasebufakazini lelizwe abalishoyo alinakho ukusa. Ake sibheke uthi umphumela ngempela ukufa kaSawuli. Elahlele noNkulunkulu wadalwa ukuthi yena uxabane noNkulunkulu ngokuya kwaba namadlozi. Izikroniko zokuqala 1 Chronicles chapter 10 verse 13. Zokuqala chapter 10 verse 13. Verse 13. Ufundeka kanjena ke. Wafa kanjalo uSawuli. Yeah. Ngesiphambeko sakhe. Yeah. Aphambuka ngaso kuJehova ngenxa yezwi likaJehova. Yeah. Angaligcinanga. Yebo. Nangokuba kade eyile ukubhula kunedlozi ukuba abuze kuye. Yebo. Engabuzanga kuJehova ngalokho. Yebo. Wambulala. Wabuyisa umbuso kuDavide indodana kaJese. uSawuli walahlela umbuso ngoba engaligcinanga izwi kaNkulunkulu ukuthi akabulala amaleki nakho konke yena wabulala izacilo washiye nonile akaligcinanga izwi kaJehova waphinde waphendukela kwesifazana onedlozi uJehova wambulala wabuyisa umbuso kuDavide. Iphetha lapha indaba yethu yokuthi umuntu ozenzayo lezi zinto uphambene noNkulunkulu. Enye amavesi esifundile uthi uNkulunkulu ngiyakwenza ubuso bami kumelane nawo njalo. Bese kuthiwa owesifazane elikuye idlozi obulawa nokubulawa. Nangu uSawuli uNkulunkulu wambulala. So ke umelene uthi ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Ngamanye ukhonza yena yedwa. Siconclude ngokuthi there is no such thing as ukuxuba uthi usindisiwe ubusuthi kodwa idlozi elihlabele. Usukuphambene nentando kaNkulunkulu. Matthew 7 verse 21 akusibo bonke abathi inkosi abongena embusweni wezulu kodwa owenza intando. Lapha sekuvelile ukuthi indaba yamadlozi nabathakathi nababhuli nabalozi nabalumbi nabenza imlingi nabenza iphonzo nabalozi kazana uphambene nentando kaNkulunkulu. Sure. Ngizosiza inganeke. Omakoti neingane ngifuna ukubasiza lapha. Omakoti ukuthi umkhonyana osindisiwe nomakoti esindisiwe athi uyahamba abanyonyobe abozalo banyonyobe umakoti bethi akavume ukuchelwa ngenyongo. Ngoba phela kwakha nje umuzi makoti wakha umuzi nje. Ungangena entweni ethintene nemimoya ngoba zonke lezo zinto lezi zenyongo nokunye zithintene nemimoya. Ungavuma ungena entweni ethintene nemimoya ngoba inama repercussions azokubhekfayela ungajabuli. Unemphumela ezokushaya ungajabuli. Okwenza ama miscarriages lapho usithandazisa kuze indaba endabeni kanti icase yafika ngawe. Ngoba phela iBhayibheli kuzakha lithi siqalise singenazathu asizi. Isiqaliso sifika ngesizathu. Yebo. Sinombela ngesizathu. That's what will happen. Ingane ke zinomkhutshana ukuthi zithi mayimukela uJesu abazali oyise nonina uthothi bayinqabela abalonazo uNkulunkulu azenzela umusa ngokuphikelela ngoba ethe uJesu uphikelelana ungena ngesanga elincinyane baningi abayafuna kodwa bayehluleka. Zingene iqhubeke kuze kufike lapho khona insindiso beyamukela ekhaya kodwa emva kweminyaka uyozoyisa useyibiza umntana msengiyayibona lento yakho ngangithi umbulalazwe iyaphila ngicabanga ukuthi ngikubonge ngikwenzela umemulo. No.
musani ungena ezintweni ezichitha igazi elingayi kuNkulunkulu lo wenu ninegazi elachitheka eCalvary musani ungena ngoba nizo-attacha ama-cases ngezinto zamagazi abhekiswe kwamanye ama-altari aya kwamanye ama-altari futhi-ke umuntu onsundu ngicela ukumsiza nongakasindiswa nje musani ukuphendula indaba yomemulo ube yisiko eliyimpoqo noma kube ngathi umgomo ukuthi abantu bakwenze umemulo akulona isiko i-lifestyle imbisiko impilo nomkhuba umuntu awenza ngokuyithandela usasungulwa umemulo ngoba igama elithi mula isuffix isicino gama esithi mula sona sisodwa ukwemula sekuyigama eliphelele kodwa umula lo osegcineni igama elisho ukuphuma noma ukukhipha umula isicino gama isuffix ethi mula isho ukuphuma noma ukukhipha ngalo kokwemula uma nje igama linomula lisho ukukhipha uma kuthiwa phefumula ukhipha umoya uma kuthiwa uyazamula khona ukukhipha futhi uma kuthiwa uyathimula ukhipha udoti uma kuthiwa uyalamula ukhipha bese ukebelwa ukhipha umuntu komunye uyalamula uma kuthiwa uyahlomula uqonda ukuthi ukhipha imivuzo njengabantu akade besemafeminithile besebenza besithi bazohlomula ukuhlomula ukuthola into oyikhiphayo yabona ke umula lo usho ukuphuma noma ukukhipha ukwemula ukhipha intombi isuke ekhaya iya kwayo ngoba ngenkathi kusungulwa umemulo wasungulwa ngenxa yeintombi eseyikhulile kodwa ezingashadwanga phela kuqala umuntu uma efuna intombi ebontombi esekhulile kade iphethe kahle uvela ahambe uyongicelela inkomo kwasebanibani ayisenza ukubuya sokuphuma inkomo uma engekhishwa kanjalo kothi uMaxino lapha esibayeni kubekwe induku amakhehla abeka induku la abesehlala lapha na intombi ke zothi uma ingena nazo seyisina icosha induku leyo nduku le ecoshe yekhehla ecoshe yona intombi ilona ezoshada nalo uma inqaba ngoba yayinelungelo lokunqaba uma inqaba babe bebize ngokuthi ke unongachali usho akanandaba akanalixhala lokushada uyise uzoyiyeka uyoyakhela umuzi eduze kwakhe ayakhela inxiwa eduze kwakhe athi uma esakhile bese banomcimbi official wokuyikhipha ungabi segcekeni ube ngale ngaphandle intombazane izosina iphethe umkhonto lo mkhonto awulona isiko okuthiwa isincindi umkhonto ukuthi uyoyivikela ngawe izilwaneni ngoba isizohlala yodwa uyayikhipha kuthiwa umemulo ke ngoba ukwemula ukukhipha lo msangano wabantu abanzunda abangasazi isiZulu namhlanje sekuvele kuthiwa umuntu ozolala la ekhaya ahlale la ekhaya iminyaka yonke kuthi uyemula kodwa uzohlala la ekhaya ukwemula ukukhipha awukwazi ukuthi umuntu umemulisa aphinda axale ngamanye amazwi nenziswa abantu izinto abangazazi kwabona baze baniyamanise banihlanganise nama-altari nemimoya enizoxabana impilo yenu nawo nishayeke nishawe uNkulunkulu ngenxa yokwenza izinto ezenziwa abantu abangazazi kwabona ukwemula njengoba ngitshela into uthimula khonto oyikhiphayo ukuhlomula khonto sokuyikhipha ukuzamula ukuphefumula ukulamula labo mula bonke basho ukuthi khonto oyikhiphayo ukhazimula ukhipha ikhanya into mayikhazimula isukukhipha emeeting light isukukhipha ukukhanya uma ke wathi nje mula kunento ekhishwayo ngeke ke uthi uyemula uhlale ekhaya futhi kwakwemula umuntu oyiphathe kahle wayintombi into nginibonile nemulisa oma beyingane uzobona ukuthi yabona nje into enixovekile is messed up totally messed up uyakubona uyahle uyakubona nina nemulisa oma beyingane yabona nje ukuthi nixove la kunini emakhanda hlangahlangene la kunini emakhanda ukhonto ehlangahlangene it is deep mbuzweni yeah so ke asikuvezeke ukuthi abangacindezelwa abantwana ngokwemula ngoba kulona isiko akulona kwabangakakholwa akulona kwabakholwayo uma ureverse ngomlando wakwaZulu uzothola kwangewona wonke umuntu owemulayo kwangewona wonke umuntu owemulayo
ngoba into yeyangamandla omuntu nokuyithandela. Siyayiphetha ke indaba yokuthi sesisibonile istand sikaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu umi kuphi. Uma ufuna ukuyongena izulu, kholwa njengokusho kombhalo. Umbhalo yilo kade siwufunda konke lokho okukhulunywa uNkulunkulu ngendaba yomzalwane nedlozi. Yes. Umbhalo sesicedile. God bless you. Apostle, thank you so much Apostle, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu semdumisa ngawe kakhulu. Mhlambe nakubazalwane ngiyazi ukuthi ishow yethu ibukwa la ngabafundisi. Mhlambe khona uthola umuntu uyafisa ukuthi Apostle ngiyafisa uzongenzela nasi sifundo ebandleni. Bakuthola kanjani Apostle? Inombolo 067 49 77788 067 49 77788 067 49 Sibonga kakhulu Apostle. Bafowethu asibonge kakhulu. Ngicela sibonane lapha eThekwini eMkhumbane ngomhla ka2 May siyobe sinenkonzo kamoya ongcwele esiyaqala ekseni ngo10 siyobe sinaye uBishop Pierre Celiza, the man who moves ngendlela emangalisayo. Bishop Espindlovu uzobe khona, Prophet Mthetho uzobe khona. Siyanemema kakhulu bazalwane sipheleleni khona laphana siyaqala ekseni ngo10 kuyoze kuyoba ntambama. uNkulunkulu ke akanibusise ningakhohlwa our last gathering of the year lokhu nikhumbuza njalo izobe ngomhla ka31 October eSoweto eDlamini Multi-Purpose Hall egameni lika Jesu Kristu. Awufuna uxhumana nathi 0788 417 844. uNkulunkulu anibusisa nicela lapha emakhaya sibona kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. iSG Media iwethulela inkonzo enkulu ebizwa ngenkonzo kamoya ngomhla ka2 May 2026 indawo eThekwini eMkhumbane Community Hall ngo10 ekseni. kanti isikhulumi lezi Bishop Espindlovu, Bishop Pierre Celiza, Prophet K Mthetho. for more info 0788 417 844 noma 071-772-0166. ungakhohlwa ukuthi kumenya bonke abantu abadinga umthandazo, abantu abadinga uNkulunkulu kuleya ndawo. Outpouring of the Holy Spirit. lena inkonzo kamoya.